Uyabona angithandi lento eyenziwa ukwedini. Yabo. Yebo kona kuwusiko ukuthi angibize ngenkwenkwe yabo yonke leyo nto leyo futhi angiphathise okwayo lenkwenkwe. Kodwa manje uthando lungaphakathi kimi. Yabo kubane nje bekuyinaja mhlawumbe kanje noma ngabe umuphi nje omunye umuntu yabo bengeke mhlawumbe kuze kuthi effect uyayibona leyo nto leyo. Kuthi manje umuntu ngikhule ngibukela uZahara oNathi Mankayi becula yabo nganawo isifiso sokuthi ngathi ngahlala naye mase ngihleli naye yena asangihloniphi sengithatha nje otherwise yabo mhlawumbe ngeke lize lwakheleke nalolo thando ngisakhula ukubaneke nake wavele wayiveza kanje manje mayesenza nje uselwa nothando lwami phela longaphakathi yabo ukuthi ngeke luze liphele ngoba mina nje ngiyibonela umgqinqinqi nje kulento ayenzayo yabo akazama ukuthi ke nake yalungisa ngifuna wazi ukuthi impilo yami ihambe ibuye idlule la ngithi yabo manje no way ukuthi nga-expect ukuthi kube khona usuku la ngidangele khona okanye la ngingadansi khona inspiration ila yabo ya yeah person on the side video oh eh yeah, you know it, eh? You know it. It's the one. Hello. Definitely like that. It's the views, the sheets, yeah, yours and the yours massive life, the legs like low man. I yawn up there. Yeah. Hey. This bitch smack, slapped the fully on the 40, turned this chaser out down to my jewelry, residue all on my paddock. I mean, this a Cartier on my wrist, I ain't even got it. Ain't got a couple meals, my first deal, I ain't even got a flex. 762 spitting out that K, look like it's talking shit. I love it when some of these niggas hating. You know, I love it when some of these niggas hating, because that symbolizes progress. Angazi noma yimina nobhayizayo kodwa mina ngithanda ukungixaka lento. Mawugudla abantu in public uthathwa njengomuntu yahlezi igqoke sakuphatha isibhamu. Ihlezi igebheleni ini kanti vele umthetho wayo. Hey.
angakhohlwa nguwe soze ndalibala ke maphe vana ngicilane phansi wakwethu hey oh some wanted to take the name German. The Germans refused. Be humble phezukwane. Usubone ukuthi angibe humble for yona. Ungayazi mina ungawazi ungitshele ngayo. Then, hey. War is not the same. I'm the type of nigga to ghost a bitch and make it her fault. There's levels to this shit quite there. Yeah. No big grand yona manyani yabo. Yeah. So now 100% no it's phased. 100% no it's phased. Yeah. 100% no it's phased. 100% no it's phased. Now it's phased. 100% now it's phased. Wenzeni umama? Yini enziwe umama? Wenzeni umama? Ngoba nje muhle kangaka nje yini ayenzi. Ngiyakubona mina okwami ngoba nginje njengamajobu ahamba ngabningi. Emelene ngento eyodwa ngomoya owodwa. Emaningi enjalo. Ebuswa umoya lo ahamba ngawo. Umoya wokuthula ethulene. Othulweni azi inguna phakade ukuthi kuyafika. Ephila lonto embrace ehlangabeza engayibalekeli ewonke wenzeni ke kodwa umama yabo kanti kufanele ngize ngone yini yabo ngoba phela manje yabona ukuthi kena ke wenzeni umama uyayibona leyo nto leyo ya ilowo nje bonke labantu ezweni lonke lelizwe lenzeni ngoba phela kusho ukuthi kena ke lento azobe yenzile bazobe beyenzile nabo yabo angitshela ukuthi kanjani yabo yonke leyo nto leyo yabo ngangitshela ngento e-wrong ngento e-right wenzeni umama yabo so ngolohlobo yilowo nje umbuzo wami phansi kwethu singamadoda yebo vele mfethu nginje mhlambe ngwese kunamajoba ngoba nokhozi lingcono ngoba lisuwelisha lo fish balo mina nje ungasho yabo futhi nakhona yakwese umkhoma nje uxetshula ujika usala ngisolwandle yabo into edlala ngamanzi yabo ngizokugeza ngikugezele yabo ngihlambuluke wenzeni yoduma uyayibona le nto le angithi lapho eqala khona ukujaha uyabo buyijaha isiyaqala iyakujaha ke manje uyabo nezinto nje manje ezikulandelayo ezikuzungezayo awazi usikwenzakala empilweni yakho yabo hlangahlangene noma ikuphi division yempilo ngisho buka ibhola khona nje into eyenzakalayo hleli lo khona nje lo ngomqondisisi kahle ubani lo wenzeni umama we are old hey what's drop is hey bras let me Kiburisha yithi bra yami yabo Wazana. aba bashika le
bahle baningi ngikhethe andazi ngithathe ngoba abantu bahle baningi abantu bahle baningi andazi ngikhethe andazi ngithathe ngoba abantu bahle baningi abantu bahle baningi andazi ngikhethe andazi ngithathe ngoba abantu bahle baningi abantu bahle baningi andazi ngikhethe andazi ngithathe. Amanaja hlupha bathanda ukupha umuntu othi hustling in the streets asheshele phansi. Zisitoti ezintwana sengemshanelo instead of ama-plane tickets ziflya ngolunye uhlobo. Siyabona nje mawuyibhekisisa kahle lento mawuthi uyabheka ngapha kuleli side amajuba close to 11 yabo maningi ayinto eyodwa yabo bese kuzoba khona isosha nje liyi1 elihambela ngoline walo lodwa yabo isho ukuthini lento even ngisho uJesu wayenabafundi bakhe abawu12 nangu uJudas lapha ya isosha lakhe nje lelizokwenza into engekho of which kuyele ekuthenini kena ke abantu abaye nganxanye bengamanzi ngithi yabo ziya nganxanye lezi yabo lezi zirelaxele kodwa manje iimpact eyenzeka kakhulu ilokalo ngoba manje kuthiwa yini yena ehleli yedwa lapha kwenze njani kwathini uyabo of which is why kuthiwa bad news travel faster uyabo manje a mistake esinokuyenza thina sometimes esikumehlweni abantu sinokunaka loyo yedwa uyabo ukuthi ngoba lezi zirelaxile bezingakasiboni isidingo sokuthi kukhulunywe kulokwenziwa ukuthini uyabo sesizoyithithisa kwabani loya oyedwa ezenzela into yakhe uyabona ya sigcine sejoyina ke nazo lezi ezinye zibona ukuthi vele treatment iyafana nokuthi kena ke iloya uyabo so loya engathi singamiyeka nje njengoba naye bayekile abanye uyabo sinake bona lapha uyayibona leyo nto le ngoba manje akukho fair for igame ukuthi kuzonakwa yena uJudas loya zonke lezo Andrew ezineqiniso zingabe sawoya yabona baculi bosopolitiki nani thina sikhathaniswa imedia nansi lapha iyodwa mina mase ngenza ama podcast angifuni umuntu angitshela ukuthi ama fans kodwa anginawo vele ama fans ama Germans yabo nama visionaries angifuni umuntu angitshele ukuthi kena ke bathi bafuna i-clear indication yabo the public kwathini ngichetha nazo ku Facebook abanye bano WhatsApp wami abanye siko Twitter nabo so akuze uqhakwa nje i-interviewer eyodwa izobuzela bonke labantu engihlezi nginabo ukuthi kena ke kuhamba kanjani uyabo ngoba manje iyona ipoint ekubuye kuziwe ngayo kanti manje siyazi ukuthi hayi masifocus kule crew le uyabo yeah hayi ngicimbi kanjalo hayi mojo puras ekuse it's the views in the oceans of Gqeberha amanguni lawa uyayazi abongwa amahle uyazi xa kusithiwa amaphupha ayafezeka kuxelwa izinto ezenjekayizo. This is where I used to live for full 13 years. Ndifike eKapa 2009 ndahlala nodabs wam, then 2016 ndazihlalela. Kukwam ke guys apha igarage le nibona ngathi yinyango moti yami ingenapha ndiniphi kanto ke so ibisonela nje kakuhle. Indlu yami layenze upstairs most because umhlaba wami mncinci so to accommodate imoto ndathi garage. So uThixo ndandimane ndimcela bethunana Thixo khawundiphe indlu kanti umsebenzi nokuba nenza ndiqualify for indlu enzela noku umntanami khona lo sinabantwana ngoku sicinga future. Thixo wandinika umsebenzi nyani guys 2022
Immediately ndifika nda-aplaya for ibond, then ndafumana apha. Yabo, izinto ngezabantu abakwi-middle class, abantu abangarholi that much. So kukwam ke guys, apha kukwam ndinonyaka ngoku, full 1 year ndihlala apha. Thixo uthembekile guys. It's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbani. It's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbani. It's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbani. It's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbani. It's the views in the oceans of. We live and we lit like Kumbani. I'm from the city where you cannot cut people off because lo mkhatha off was lawyer naloyo abazi lawyer abagcina sebekwazi. Ngamele bona ukunizwela kodwa manje ngiyabona ukuthi niyalwa nami. Uyabo? So njengomuntu akambuyisa kumele ngenze iqiniso ngikubuyise lokho. Yabo? Noma ngabe yini yokulethiwe. Uyabo leyo nto leyo. So ngaleyo ndlela yabo khathi ngizophila yabo ngoba manje lo ngila kulento yokuzama ukuzenza ukuthi ngingaphakami. Kwama futhi leyo nto ingicishela impilo mina kwamanje kumele ngilongibalana namagama ngingayijabuleli manje into zami ngenxa yokuthi kuzothiwa ngiyachoma. Futhi ngingathuli futhi mangeke ngakhuluma ngazi into zami ngoba ngihlezi ngibhizi ngazo. Manje yabo akho yini entweni kanjalo. So nje ehudulekayo iyahuduleka manje, eqhutshanayo ilapho nje yabo. Isizini nje yothando ke manje uyabona. Isizini nje abangithandayo. Kunini ngangenikeqo nini ningagcwala. Sekufanele uzibeke kanjani ngoba phela manje I'm keeping your dignity intact. Uyayibona le nto lesisaqhubeka sisaphila. Yize ngikusakazile kodwa usazoqhubeka uphila ube umuntu. Uyayibona le nto le manje mawuloku ubuya wazi kahle ukuthi ngihlula amehluli uhlale wina phindelela ngoba uhluleka kuyamehluli phinde ngikuphinde. Uyayibona le nto le. So it's pointless also not just for a business, for mina nje umuntu ezweni yabo. Sengiphile mina kuma level obuntu nabantu yabo, ingakho imali ingasangi yabo ngaleyo ndlela. Uyayibona leyo nto le. Lento isilapha esintweni ekubeni nje umuntu. Uyayibona leyo nto le ngoba ngasho ngathi impilo yami isaba impilo yokuthi nginako konke engingakuthenga. Uyabo ngokwentengo yemali iqala lapho. Uyayibona leyo nto le ngoba ngiyongona phakathi nje ngithi iqala lapho iyaqhubeka. Uyabo ukuthi ke nake ake kukhohlwe into yentengo ngabe ngenzani yabo njengoba ngenza kanje ngenza lo mculo ngoba ngenza yini leyo nto isothandweni. Musa kungibamba ukuthi phela sesingawuthenga umculo wakho ngihlangene ngafi ngoba ungeke uzuthenga vele mawuthi awufuni ukuthenga uzothenga futhi mawukuthi uyafuna ukuthenga. Uyayibona leyo nto le. So ungangibambi ngaleyo nto, asiphile nje sibe abantu. Uyabo ngoba nami angiyena umuntu uyathatha advantage okanye yathi yabo abe neway manje ngiyishaya ngeway yabo. Isikele ngibona ngisiphethe kodwa manje anginaxesha lazo. Uyabona leyo nto le nami at times yabo where I was in that position ngibambezela amaphupho wami ngilo manje ngitshethi ngeke ngisupport ngabuya yebo ngisupport uqhubeke ngisupport abangasupportayo. Uyabo but ke yakho grand memoja all love uyayazi kunaphakade si-on. It's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbani. It's the views in the oceans of Gqeberha. We live and we lit like Kumbani. Imibono yolwandle Gqeberha. Ya ngizochaza ngelinye ilanga le ukuthi why ndisitha emntwana kaKwedini, you know.
Me and him go way back. Kodwa kwama 10 toes like Ben 10. 24 years. After 2,000 years since creation was born. Still little with them things. Isikhathi sani sikhona efonini qoka nanga uBen 10 u100 ngiyakunikeza. Neni ngizondayo ngizonaka ngoDisemba sekubuya ibandla. Busy nemem nje manje. Busy nemem. La nje ememeni. Sure. Nini engazi ngomculo awukakakhokhi. Yonke into engazi ngayo ayikho esabhatela. Ngizoqala ukuacta ngale ndlela enithanda ngayo mase kubhatala. Cause even when they kill, it's never against the law. But never against the law. But soon as a young nigga starts doing the same, then it's against the law. Then it's against the law. Then it's against the law. It is not binding with the law. They ill, but never against the law. They're telling us against the law. Just never against the law. Then it's against the law. It is not bound with the law. Just never against the law. It is not bound with the law. Praise God like the Nguni cows, like the horns of the Nguni cow. Praise God like the Nguni cows, like the horns of the Nguni cow. Asiphakamiseni izandla sibonga njengempondo zenkomo zamanguni. Asiphakamiseni izandla sibonga njengempondo zenkomo zamanguni. Sibonga uJehova, Jehova. Kulu Jehova, Kulu Jehova. Mina ngizokunquma nje like any other day, yabo. Why you making a big deal of it? Ngathi into engiqalayo ukuyenza okanye sengizoyiyeka. It was so amazing when I found out ukuthi sengiyilabo bhuti abadala nami engakhula ngibuyela ku uyabo. It was so wonderful. This bitch smack, slapped the fully on the 40, turned this chaser out down to my jewelry, residue all on my paddock. I mean, this a Cartier on my wrist, I ain't even got it. Ain't got a couple meals, my first deal, I ain't even got a flash. 762 spitting out that K, look like it's talking shit. I love it when some of these niggas hating. You know, I love it when some of these niggas hating. Because that symbolizes progress. Some wanted to take the name German. The Germans refused. Angazi noma yimina nobhayiza kodwa mina ithanda ukungixaka lento. Mawugudla abantu in public uthathwa njengomuntu angakhohlwa nguwe. Sozindanibala kemapho. Vana. Ngicela phakathi. Hey. Oh. Be humble phezukwane. Usubone ukuthi ngibe humble for yona.
Ungayazi mina ungawazi ungitshele ngayo. Way is not the same. I'm the type of nigga to ghost a bitch and make it her fault. There's levels to this shit quite there. Wazana. Aba Mashibali Nkete Andasi Ntate Baba Batua Mashibali Aba Batua Mashibali Andasi Nkete Andasi Ntate Baba Batua Mashibali Aba Batua Mashibali Andasi Nkete Andasi Ntate Baba Batua Mashibali Ababatwa Mani Andasi Nkete Andasi Ntate. Wenzeni umama? Yini enziwe umama? Wenzeni umama? Ngoba nje muhle kangaka nje yini ayenzile? Ngiyakubona mina okwami ngoba nginje njengamajobu ahamba ngabuningi emelene ngento eyodwa ngomoya owodwa emaningi enjalo ebuswa umoya lo ahamba ngawo, umoya wokuthula ethulene othulweni azi ingona phakade ukuthi kuyafika ephila lonto eyi-embrace eyihlangabeza engayibalekeli ewonke. Wenzeni-ke kodwa umama? Uyabo? Kanti kufanele ngize ngone yini? Uyabo? Ngoba phela manje uyabona ukuthi kena-ke wenzeni umama? Uyayibona leyo nto leyo? Ya, yilowo nje. Bonke labantu ezweni, lonke lelizwe. Lenzeni? Ngoba phela kusho ukuthi kena-ke lento azobe eyenzile bazobe beyenzile nabo. Uyabo? Angitshela ukuthi kanjani. Uyabo? Yonke leyo nto leyo. Uyabo? Ngangitsheli ngento e-wrong ngento e-right. Wenzeni umama? Uyabo? So ngolo hlobo yilowo nje umbuzo wami. Phakathi kwethu singamadoda yebo vele mfethu nginje. Mhlampe ngiwaye sekunamajoba ngoba nokhozi lingcono ngoba lisuke lishaya lo fish balo mina nje ungasho. Uyabo? Futhi nakhona yakweza umkhoma nje uxetshula ujika usala ngisolwandle. Uyabo? Into edlala ngamanzi. Uyabo? Ngizokugeza ngikugezele. Uyabo? Ngihlambuluke. Wenzeni yodwa umama? Uyayibona leyo nto leyo. Angithi lapho eqala khona ukukujaha. Uyabo? Buyijaha isiyaqala iyakujaha-ke manje. Uyabo? Nezinto nje manje ezikulandelayo ezikuzungezayo. Awazi ukuthi kwenzakalani empilweni yakho. Uyabo? Kuhlangahlangene noma ikuphi i-division yempilo. Ngisho buka ibhola khona nje into eyenzakalayo uhleli nolovo. Khona nje lo ngamqondisisi kahle. Ubani lo? Wenzeni umama? Amanaja hlupha athanda ukupha umuntu othi hustling in the streets eshehlela phansi.